Ekenishoni lapho kwakhongolose wemaqabane kaThambo. Ngishuta akasekho nje bafutho yedwa uzomvusa niphaphamise. Ekenitsheni mina. Lento yeni yokuthi sekufe umuntu apply ukuba iqabane. Nizombheka manje fabhala motivation. What is the ultimate goal? Yalento yini? Honestly nithi izonisiza ngani umbutho ukhule kakhongolose uthola ama members amaningi. Niyibona yenza kube kulula ukuthi uANC ukhule nje impela uthola membership. Okay ke fine. Senilenzile ke uhlelo lwenu labekhethelo ukuthi hayi thina sifuna lenhlobo kuphela yemember. Ku attracta kanjani ivoti lokho mase kufika isikhathi sokuvota? Noma nankinga ngisho ngawu200 nibe ne membership ka makuthiwa qualify nje bayi 600 nje 1000 ni right. Ngicabanga ukuthi bonke labantu enibavalele ngaphandle be apply loba amaqabane niba decline ngicabanga ukuthi still futhi bavotela nina. Kwenzekani lapha hey? Ngicabangani what is in your heads guys? Nithi hayi nifuna quality of membership but you still have a president who laundered dollars and kept them in palapala. Why ngaqala ukuclean from the top? Why nizozama ukuveza njengabantu abacleanayo kodwa ubungcolo okukhulu uhleli office ka president wenu? And wonke ama-report during his administration, ama-administrators akhe under corruption. Mawungahamba nje uyobuka nje thina-ke emkhontweni senze reference masuke senze ama-allegations sifakazi nje as part of a speech. Njoba sengithe nje ni-corrupt ngimrefer kwi-AG reporter Eskom eshoyo ukuthi i-corruption doubled up during the times of Ramaphosa if compared to the times of Zuma. Iphinda kebili corruption. Iphindeke kabili kwa Eskom. I-Auditor General Report lengikhuluma ngayo. Angikhulumi nje into njengenkandla ama emotions. Go read the Auditor General Report. The AG esanda kushona. Ithi crime iphindeke kabili kweSkom if ubuka ikhathi ka Ramaphosa uyiqhanisa neKazuma. So it's getting worse under Ramaphosa. On top of it naye phala lamadola angena kubugebengu. But nifuna futhi ukuvelela ngabantu abaclean. Kodwa futhi nino corruption ngaphansi ngezilutho ngayo. And engididayo ukuthi emakhandeni kufikani. Izonisiza kanjani lento u-attract more and more people bejoin ANC. Uvuka ANC uyele kwi-glory yawo. Nedlalo Ramaphosa nina. Wafike waqhamuka nanto ka-step aside police efuna ukupheja amaqabane athisi. Wawapheja-ke kwi-top. Usenza nale system entsha-ke manje ukuthi ak-applywe ngoba ufuna manje ukusefa abangahambisani nepolitiki yakhe yokuthi akuphushwe nje agenda yabelungu i-capitalism. Abagxekayo nje akabafuni kwi-ANC. Njengoba integrity committee ihlulekile kuba fair ne-step aside police nahlula ukule kuba fair kusona. Nizoba fair kanjani lento yokuselect ama-members? Well, ekugcineni kwelanga vele-ke what is an ultimate goal? Izokhulisa umbutho wenu lento manje nibuka kahle. Usentshela abantu manje nini ukuthi seyinketha amakhono manje itelebisini ube iqabane. Nathi nibhubha nenze into ezonibhubhisa mo. Kwenzekani emakhandeni? Kwenzekani emakhandeni wemaqabane? Nivala iminyango manje abantu abangangeni. Kuzongisiza ngani? Aniyona i-profit making organization. We are a political organization. Nizama nje ukuyitreat njenge-NGO like
subscriber to certain values angaba we-Christianity angaba wani mongelo lo-Christian ungangeni. Jesus. Hayi kulele kunye impela bekubile bekuyavusana. Uyazi imhlungu lento eniyenza kunina. Nincisha ithuba elincane lokuphefumula. Phela khona abantu besafisa ukujoyina. Sekuthiwa abantu ama-motivate. Iwena wonke umuntu okhona emhlabeni ufuna ukuba iqabane okwazi ukubhala incwadi motivate. By the way, if umuntu ebhala incwadi enhle enikeza yona, iyiphi enye indlela lobona ngayo ukuthi how to judge a value system of a person? Hayi mhlawumbe nithi abangena ekhundleni ufebe bhekisizwe nje wonke nje umuntu ofuna ubu ANC. Hey guys, ayoniphuphisile uRamaphosa ayiniyaphupha man. Hey, uRamaphosa umphuphisa ngani kanje? Hayi niyaphupha man, damn it.